It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. It's 7 minutes before Mzogologo, Gabriel Sitole and Pindi K. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kobuqolo usuku lakho as we are closing off inyanga yabantu abasha. Allow me to share these few points nabantu abasha namhlanje ekseni. Ngikhulume nabantu abasha namhlanje ulalele lama point nje awu5 kuphela bese siyayivala ekseni. Number one, you must understand that as a young person, you are the uncommon breed, and you will always face uncommon trials. Bonga abantu abasha, they are the uncommon breed. Therefore, izimo abazobhekana nazo kuzoba izimo engajwayelekile. Ma umuntu omusha yazi ukuthi wena umuntu ongajwayelekile, you are uncommon. You are not the common breed. Ngakho ke nezimo ezokuhlasela uzohlasela izimo uncommon ezingajwayelekile ngoba uNkulunkulu khona into enamandla akayifakile kuwena. And bonke abantu uncommon babhekana nezimo uncommon. Abantu abangajwayelekile babhekana nezimo ezingajwayelekile. Nawe as a young person you are uncommon, so you need to expect izimpo zilwayo kube izimpi uncommon ngoba nawe awufani nabanye abantu, awufani nabantu abajwayelekile, wahlukile. Izimpi ezofikela impilo yakho kuzoba izimo ezahlukile. Ezinye izimpi ezofikela impilo yakho izinto abantu abangazange bayi experience before, because you are uncommon. Therefore, uncommon trials, uncommon difficulties, uncommon attacks will come empilweni yakho. Have that revelation and that understanding. Mauna lokho zothi mase ifika izinto uncommon ngeke usheshe uphose ithawulo ngoba uyazi ukuthi okwakho ukuhlaseleka akujwayelekile ngoba uphethe into engajwayelekile futhi ungumuntu ongajwayelekile. You must understand as a young person, if you don't sacrifice anything empilweni, you are going to be a sacrifice. Uma kungekho into incamayo nje empilweni, wena uyophinda kube usacrifice, kuyo sacrifice wena. Mangube khona izinto o decide nje othatha isinqumo ngazo ukuthi 1 no 2 ngeke ngimenze ukuze ukwazi ukuachieve nokuthola izinto ozifunayo. If you do not sacrifice anything in life, you are going to become a sacrifice. Akekho umuntu okufuna kube uyo zoba i sacrifice okuzoba uyena uzonikelwa ngayi kuthiwa hayi sidedela wena. Have something empilweni uthi yazini noma ngabe kuthiwa sekunjani u1 no 2 ngeke ngimenze, noma ngabe kuthiwa sekunjani ama drugs, I will never go kuma drugs. You must have izinto ezithile oyishoyo ukuthi ngiyayisacrifice noma ngabe kuthiwa ngeke ngikwazi ukuzenza, because khona izinto ezithile ngifuna ukuyisacrifice. Uma ungenalutho nje unoyisacrifice empilweni, you are going to be a sacrifice. Have that revelation as a young person. There must be things. Sacrifice isikhathi sobumnandi obungenasidingo obukulethela futhi ukukhala after isikhathi esithile. Akube khona izinto ezisacrificeayo. Usacrifice ukuhlala nabantu nje abangalethi into positive empilweni yakho, bashiya ube nabantu abazokukhulisa, abazokudevelopa, abazokuempowerisha as a young person. Another point that is very important, whatever that you compromise empilweni will always control you. Yonke into ibekezelelayo noma isidingo singekho, leyo nto yokubusa iyokuphatha. Uma une boyfriend njalo econtrolayo nje nawe uyacompromise controller yona iyokubusa impilo yakho yonke. Nanoma yini oyicompromise empilweni, never compromise anything, because whatever that you compromise will control your life. Mangabibikho nje into econtrolayo empilweni yakho. As a young person, learn to never compromise anything so that nothing will ever control you. Mangoba khona abantu abacompromiseayo bavumela ukhokha ibribe ukuze ungene emsebenzini, lowo muntu lowo uyokucontrol impilo yakho uyonke lo msebenzi. Mawuholile uzokutshela ukuthi ngilethele 50% wesalary yakho, awukwazi ukunqaba ngoba wa compromise ekuqaleni. Mange wenza something uvela kukhumbuze into wayi compromise ekuqaleni bese ungakwazi ukusurvive nokuphila kahle. Never compromise anything, because whatever that you compromise will control you in the end. Never settle where you are not celebrated. Young people, ningakuvumeli ukuhlala etafuleni where you are not cherished, where you are not celebrated. La khona you are not valued. Ungavumi ukuhlala lapho. Yeba sendaweni la uhlonishwa khona, yeba sendaweni la ucelebratewa khona, yeba sendaweni la onikezwa khona ivalue. Ungahlali la khona othathwa kancane where you are never celebrated. Mawenza njalo, you are going to become something valuable empilweni. Umuntu nje ongabe nendaba nesikhathi sakho ukutshela uzofika ngesikhathi esukuthi kodwa afike after 2 hours enganxolisi nokuxolisa lo muntu, you are not celebrated and you are not valued, and never settle lapho. Umuntu ongakufonele njalo wena umfonelayo akakuthinta akakucheck nokuthi uhambe kanjani, you are not celebrated, and never settle where you are not celebrated.
The last point is everything that you are going through is preparing you for what you prayed for. Yonke into odlula kuyo namhlanje ikulungiselela lento oyikhulekele. Angazi ino odlula kuyona namhlanje as a young person, but whatever that you are going through, it is preparing you for what you prayed for. Zonke izimo odlula kuzona namhlanje ekseni zikulungiselela lento oyikhulekele. Mawubambela ama-point empilweni ngiyakutshela impilo yakho will never be the same, izoba ngcono kunayizolo. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.